ningamangala mangixoxela indaba kodwa ngayixoxi ngoba kodwa ngithanda ukukhuluma. Njengoba sekube khona uMkhonto wesizwe nje, kube khona umlungu othunywe womunye. Wacela ukubona abantu bakithi. Khona omunye lapha phakathi kwethu nawayekhona. Kulo meeting. Ngeke ngiwabiza amagama. Hey, nabona bayadelela belungu ngesikhathi. Uthi lo mlungu ngilapha nje ngithunywa sibanibani. Sikhule esikhule saziwa kuhlale kunywa ngaso. Esimhlophe. Sinemali esizonika yona esifuna ukunikeza uMkhonto. Imali ngikonje kuyazi ngoba ngamxoxela hayi ukuthi uyena wayikhona. 1.6 billion. 1.6 billion. Ngoba umthetho wenu anizi ukunationalize isilokuzana imine anizi ukunationalize amabhanke manje kuba sokuthi angizonika le mali ukuze ngisebenze kahle. Ngitshela impela abelungu ke la